Yiwe bafowethu sanibona. Ya igama lami uBungalenja. Cha ngaze wethu ngifuna sikhulume lapha. Ya. Yakhohle ukuyo-subscribe and follow zonke iy'nkundla zami zokuxhumana ukuze nihlale nijabulile. Funde futhi nezinye izinto ey'balulekile nejulile. Cha, engifuna ukusho namhlanje ukuthi ufuna sikhulume. Akonakele kakhulu kodwa khona konakele. Ngifuna mina sikhulume ngale ndaba yokubulalana sabantu ezweni sakhile. Le ndaba yokuthi umuntu uma ungazwene naye sokumele umnqume okanye sekumele uyibulale wena. No. Yazi bafowethu uma umuntu engakuthandi ngisho ungenzani okuhle akubonakali, akakuboni because akakufuni akuphiwe. Ngeke futhi akuncome. That is why umuntu amaphutha akhe avalwa ukufa. Abanye abantu siphila nabo emhlabeni baye bakhetha ukusibulala thina esiyilo lena because bahluleka ukusibekezelela bakhulume nathi. Engizama ukusho enganza wethu ukuthi umuntu uma kuthiwa nixabene asikho isikhala esikhulu esidlula ukuthi nihlale phansi nibonisane nikhulume. Mangabe lowo muntu engafuni ukukuzwa kulungile usuke eduze kwakhe, amxoshi. Kulungile usuke eduze kwakhe, hambe uyokwakha kwenye indawo uhlale khona nyeke ukuze nikhumbulane. Yizwa lento leyo because uyabona lento yokungazwani nokubulalana, ngeke umbulala umuntu ungamazi emgaqweni usuke uthakathiwe, uyahlanya. Umuntu obulala omunye umuntu ubulala umuntu omaziyo. Isitha siqala ebunganeni. Yayizwa lento leyo. Isitha siqala ebunganeni. Umuntu ungamsondeza eduze kwakho. Ingakho esikhathini esiningi hlezi ngitshela abantu ukuthi awubabheke abantu ozwana nabo ukuthi ngeke bakujikele kusasa bakubulale. Mbheke umuntu ozwana naye. Ungazwani nomuntu ozokuhlukumeza kusasa. Yabo mina umuntu uma ezozwana nami ngiba novalo because maningi amathuba ukuthi lo muntu angazele ezinye izinto ezifana no-weak point. Angavuka ayisebenzise kusasa because uwumuntu uyaphila, angilali naye. Asiphili sonke kodwa siyaphilelana. You understand? Kodwa engingakusho kakhulu bafowethu, yabona le ndaba yokuthi-ke angikhulumeli baculi, angikhulumeli abantu abadumile. Umuntu odumile umuntu onjani kanti? Angifuni mina ukuthi sizwe ubuhlungu silahlekelwe uAKA. No. Silahlekelwe vele. Kodwa bangaki abantu asebebulewe manje nabangadumile hlezi babona ey'ndabeni. Abanye sibabona amathupha kuthiwa usibani bani ushonile. Nabo kumele sibakhalele. Akekho umuntu okuthiwa akabalulekanga emhlabeni. Bafowethu, lento yokunqumana kwabantu ayikho right. Ngiyibonile le video ka-AKA la bangidubula khona. Abanye basola i-bodyguard, abanye basola umuntu ade naye, abanye basola ini. No. Bafowethu, yabona umuntu uma esefile akukhulunywa. Ngikhuluma nje ngiqonde nje. Umuntu uma esefile akubangi umzimba. Kumele angcwatshwe bese kuyakhulunywa. Futhi uma esengcwatshiwe kunesikhathi sokuzila. Umuntu aze ancibilike abole. Kodwa ngeke ngingene kakhulu lapho ngoba vele niyakwazi lokho. Senze kanjena-ke. Uyabona makuthi mina nawe asizwene, woza kumina
dala esintwini obaba babethi mabexabene bese uhlala phansi uyibona ukuthi yile ndaba ingangami, lo muntu aka-understand akawubamba ushuni, kwakuthunywa amanye amadoda azwana naye, bafike bahlale phansi naye bambonise, babe-avoida zona lezi zinto zezimpi. Makuwukuthi umuntu ukumoshile okanye ukumoshele, wazama ngazo zonke indlela zokuthi kuhlale phansi. Mina kukhona esinye isalukazi esomakhelwane wami la, engike ngasifokofisa blind ngephutha, wazama ukuchaza kanti ukushaya kwenzeka kanjani na. Kusho ukuthi ngifonelwa umuntu ohlanyayo nge-call straight, wangisabisa lo muntu, inamba yakhe yayithi 079 igcina ngo-100. Wangisabisa lo muntu, wangisabisa wangiyela nje intombazane. Meqeda ukudropha mangena ku-WhatsApp ngithole inamba ecishe ifane naleyo, kusho anginakanga, ifake i-voice note ethi uNkulunkulu akubusisa uyazi into oyenzayo. Hayi, ayisathathana, shayenda i-voice note, nganokushaya wena ngamthuka, you understand, ngimsusa eduze kwami, kanti ngithuka umuntu orongi. Uyayibona nto leyo, kanti ngithuka umuntu orongi ekade ngimthembise ukuthi ngizoza ngizombona ngimnikeze lento ade vele ngimnike yona. Uyayibona nto leyo, manje kwangenzeka lokho. Ubani orongi? Akekho umuntu orongi la, kushode ini, i-understand, kube yiphutha. Hawu, lo mama angiblothike, should ayilalele abathuka athi, hawu, umfana wenzani nasimaze lo nganga, wenzani lo mfana? Kuyinto nje phela, kuthi ngelinye ilanga umama ayithatha indaba ayitshela abafowabo ney'ngane zakhe zabafana ethi, yazi kunento engingayi-understand, sacala ningikhulume nani mfana nimbuze ukuthi kwenze njani. Bambuze, mama uyini? Dadewethu kwenze njani? Athi lo mama lo mfana uyangithuka ukuthi uzongishaya manje sengiyasabe ukuphuma phandle. Awu ngihleli, shuthi bengingekho la e-Protein ngihlala khona. Ngile eKagiso. Ifone enye inamba. Athi, sawubona. Athi, hayi wena mbombo kanyoko, thubantu wami wena, uthi uzoshaya udadewethu, uthi siphuma la uhlala khona sikutholi. Uthi uthini? Woza manje lana ufuna uzoshaya thina, ngithi uyabashaya abantu abadala wena. Ngikhohliwe mina, ayikho emqondweni wami lento. Ngibuze, umadoda kwenze njani? Bathi awuna futhi sakhe, yayi ini sokubamba la sokuthola kula sokudubula wena. Hawu, ngithi mhlawumbe yi-prank, ngithi hawu madoda phela mase ngiqedile ukudlala ngizongitshela. Yangisabizi, ngiyaqhubeka ngiyadelela futhi. Angisijwayele ukuthi o-Kings also nobani bani bayasipranka lapha. Mina ngithi i-prank, kanti indaba i-serious. Hayi ngibona lawo nabadlali, ngiyahlele ngezazi, ngithi yobafowethu manini, nobani, hayi babhoyile kakhulu ekugcineni. Ngibuza ukuthi hayi phela khona uzoyidrop wena, mina ngi-understand ngisho, bathi wena nayo i-voice note, lalela i-voice note. Hawu, wangithi mina sengiyabuza, yo madoda nikuphi, nobani nina? Bathi thina sila zabafowabo asibanibani lo kade umuntu izolo. We avele ngathi cha bafowethu ngiyaxolisa, kwenzeke kanje nakanje nakanje nakanje. Cha nikhulumisa nayo mama, banginikeza umama impela nje, umama yabo nje mangithe umama qedile. Hawu ngaxolisa kumama Nkosi yami, wa-understand, you understand, wa-understand, ngamsendela ubufakazi-ke into zami zonke za-right. Ekugcineni because umakhelwane imizi yethu ibhekene kanje, angikwazi ukuthi ngiyele kuye, mdala kumina, uyangizala mhlambe kabili, ngawo umzukulu kuye. Ngathumela omunye umama, ngathi awuyongixolisela, yayizwa nto leyo, wayongixolisela yaphela indaba, you understand. Noma sibonana manje uyangihleka ethi hayi kodwa uyabhayisa ngane yami, idlulile leya nto. Uyayizwa leyo nto, angitshela ukube kuthiwa njengoba sabantu sakhelene, ukube kuthiwa
aka-understandanga nami ngavele ngathi hayi futhi sekuphela uma ninga-understandanga nginincene kodwa siyaqhubeka siyaphila la. Iy'ngane zami kusasa bezovuka yimoshile kubo avele ayinqume kumele ngiphindise nami. Yayizwa le nto leyo ukufa kuphela. Kodwa-ke uma kuwukuthi niyachazelana nabantu yonke into iqala emlonyeni, iyodwa into iyaqala esweni ubufebe. Izimpi zonke qala emlonyeni zidlulele ekhanda ukuthi ikhanda lakho liqinile wena isilolena ufuna ukuzwa. Yayizwa le nto leyo. So bafowethu, musani ukungezwani. Umuntu mekonile hlala phansi nikhulume. Umuntu aka-understand thumela abantu baye kuye bayokhuluma naye. Abachithi uthumela abanye. Uma ubona ukuthi lento izodala omkhulu umonakalo. Uma kuwukuthi-ke uyabona ukuthi lo muntu udinga ukugwetshwa, mgwebeni esaphila kodwa ningambulali. Umphefumulo womuntu awunayo intengo bakithi. Uyabiza umphefumulo womuntu. Asiwazi ukhandwaphi kodwa uyabiza. Siyaphila siphila ngawo lo mphefumulo kodwa siphila wona futhi kodwa asiwazi ukuthi wenziwaphi. Asiwazi ukuthi ukhandwa ubani kuphi. Sizokuthiwa kunoNkulunkulu naye asimazi. uNkulunkulu uletha abantu emhlabeni uyabathatha uyababuyisela lawo bayisa khona uyabanquma uyababulala. Ukwenzelani lokho? Ubani owathi ukujezisa umuntu ukufa? Ubani owathi kumnandi uma usubulela umuntu? Kanti naniphila yiphi impilo nina enibulala abantu? Hayi bafowethu, mina umuntu engingambulala mhlambe umuntu engizothi uma ngihleli kanje aqhamuke la avulele ngendlavu kanti nami ngigaqile ngoba vele sekuyaliwa manje ziyakhala. And manje kumele mina ngiphephise umndeni wami, kumele ngivikele umndeni wami. Uyabona, uyena umuntu engathi mina ngiyamnquma kodwa manje umuntu enginethuba lokukhuluma naye usambulelani lowo muntu ngoba uzomdinga kusasa. Yabo nje uma usumbulele nje uzomdinga. Akabulawa umuntu, akabulawa umuntu bafowethu, please ngicela ni-understand. Wambulala umuntu, ubona izwe linjena nje. Uma sifunda ezemvelo okanye imilando iyasho ukuthi kudala emandulo le kwakwenzeka ukuthi abantu bephila emhlabeni bahlangana ney'ngilosi zikaNkulunkulu ziyihambela. Abanye baze bayingenise emizini yabo baphuze nazo iy'phuzo noma itiye bengazi ukuthi iy'ngilosi babusiseke ngephutha. Wena nje ubusiseke ngephutha kanti uNkulunkulu bevele ey'thume kuwena efuna ukubona ukuthi unjani. Kodwa manje ngenxa yegazi lichitheke emhlabathini, igazi uma lichitheke emhlabathini uNkulunkulu uqalekisa umhlaba. You understand? Because igazi kunendlela yokuthi igazi kumele lihambe kanjani emhlabeni mase kuphela iy'nsuku zakho zokuphila. Akekho umuntu onemvume yokuchitha igazi lomunye umuntu. One, umphefumulo uhlala egazini. Uma uchitha igazi wena siqalekisa sihlale kuwe kuphela, sihlala kubo bonke abantu abafana nawe. Bangaki abantu abafana nawe abakhile emhlabeni uma ubulala umuntu? Uma ubulala umuntu uNkulunkulu uyawuqalekisa umhlaba ngoba uvumile ukuthatha igazi lalowo muntu. You understand? So bafowethu, yekeni lento yokubulalana. Ukubulala umuntu akulungile. Ngisho kuthiwa niyathandana, uma uthandana nomuntu umbone ukuthi akasekho kwirenki yakho, phuma kuyena. Ngeke ngikhulume ngami, ngiyathanda ukukhuluma ngami kodwa ake ngikhulume nje ngo-anonymous, umuntu ongaziyo. Kuningi insizwa eyithandana nomuntu isikhathi eside wayithengela imoto. Le ntombi le seyithengele imoto ibinengane, le ntombazane benengane bobabili. Themthengela imoto, le ntombazane yaqala ukujola. Lo muntu behlezi ehamba ephethe isibhamu njalo. Ya,
ngelinye ilanga wakhona ngakuthole kahle, wamlandela wafika wapaka emva kwemoto le amthengele yona. Yehla intombi yakhe, ingane isencane, ingane yehla intombi yayoqabula omunye umuntu. Indoda isemva kwakhe, umfazi akaboni indoda ibhekile, umfazi wawuqabula omunye umuntu, kwakhiswana isikhathi eside. Yehla le nkunzi iphethe kanje isibhamu, yaya lapha efathi hawu sanibonani, owu ninjani, phethe isibhamu kanje ngesandla. Yaqeda le nsizwa yajika ngena emotweni yahamba. Mangaki lapha amathuba ukuthi siqhume isibhamu, mangaki amathuba okuthi kwenzeke noma ngabe yini. Kodwa ngenxa yokuthi sometimes kubalulekile ukuthi u-understand ukuthi umphefumulo akuwona womuntu, and manje uma uchitha igazi, uma ukhipha igazi, that is why ejele kuthiwa uyinsizwa uma ukhipha igazi, ngoba labo bantu bakhohlakele, baphilela usathane. Emphefumulweni kuhlala egazini kuhlala umphefumulo lo esiwuphilayo. That is why umuntu engopha kakhulu uyafa. You understand? Umuntu ungamnquma iy'nyawo zombili, as long engophanga kakhulu uzokwazi ukusurvive. Kodwa wamkhipha igazi elingango-5 litre umuntu, ngiyaphila 3 litres, 2 litre wegazi uyafa, because kufana nokuthi ukhipha umphefumulo. You understand? Ningabulalani bafowethu, ningabulalani. Umuntu ungambulali umuntu, bulala zona imbuzi lezi. Akekho umuntu ongenamnikazi. Yazi nokuhlala phansi ngibheke ngithi mina, kwenziwa yini ukuthi umuntu ahlanye 30 years ehlanya hlahla umuntu ehlala emgwaqeni lapho ehamba ecosha amaphepha ngathi akanakiwe. Kodwa uma kungenzeka umbulale, kuyoqhamuka ama-Land Rover, kuyoqhamuka ngisho ibhanoyi, akekho umuntu ongenamnikazi. Awukho umgqomo wokulahla umuntu. Heyi, akekho umuntu ukuthi owakwathi udoti lutho, as long phela ngisho ngathiwa kufinqene iy'nyawo zisekhanda, ikhanda lihle ey'nyaweni kuhlangahlangene, umuntu wakithi. You understand? So bafowethu please, umuntu akabulawa, yekeni lento yokubulalana. Yazi ukuthi ufuna ukungitshela something, ngisho ukuthi usuhluphe kanjani ungalingi ube lento ukuthi iy'nkabi, amasimba lawo. Yama ukuthi wakwanquma umuntu, kumele uzazi ukuthi kumele uphenduke lapho owe khona. Muke wabulala umuntu, kumele uyoxolisa kulabo bantu bakuba lowo muntu. Ma uke wabulala umuntu, suka namhlanje kumele wazi ukuthi kumele uyoxolisa. Ngisho kuthiwa akakuhlupha mpilo wayogeza, uma uke wabulala umuntu, hambe uyoxolisa. Ma bekuxolela, zama indlela zokuthi uxolise nakuye lo ongasekho, nakuNkulunkulu, nasedlozini lakini. Because umuntu bafowethu unesithunywa, akekho umuntu ongenaso isithunywa. Umuntu nomuntu unento yakhe ehamba nayo ubusuku nemini. Ngisho wathi uye ejele, ngisho wathi uyaphi, acommunicate nayo njalo, umelele iyacommunicate njalo, umevukile iyacommunicate nayo. That is why uma uzokwenza into ushawe unembeza, ushawe uvale, ushaqinwele, gijima igazi ukuze uthi hayi manje ngisekho right. Ama-signs alo muntu ophila kuwena, ukugadile kuthiwa yi-inner person. You understand? Uma kuwukuthi wakwabulala umuntu, umfazi, indoda, ingane, ugogo, yini, wamthakatha umuntu wabantu waze wafa ngenxa yokuthi unomona okanye awufuni ukuthi aphile emhlabeni, aphilele impilo ayiphilayo, umthakathi, suka namhlanje iya yombulala, unless iyoxolisa, unless makuwukuthi wawuyivikela. Kodwa iya uyoxolisa, uchaze ukuthi cha bafuna kohamba kanje nakanje nakanje kanje, wagcina esweleka, wagcina elimala, iyoxolisa. Akuyona into encane leyo esikhuluma ngayo, umuntu akuyona into encane, into elethwa uNkulunkulu emhlabeni ngendlela yakhe, lo uNkulunkulu esingamazi. Ngizwa umuntu ethi wakwaphupha uNkulunkulu unamanga. Mshayeli unamanga. uNkulunkulu, uphupha uNkulunkulu wena, wawungaphuphi ubaba wakho, uzophuphana noNkulunkulu, uyahlanya. So bafowethu please, ngicela ukuthi uma kuwukuthi aniboni ngaso linye nomuntu, hlalani phansi, ilungise iphele man.
hlala phansi nomuntu uzama ukumncenga. Khona ingoma-ke engiyishayile nzima kakhulu ekhuluma ngakho lokho ubudlwangudlwangu, ukubulawa kwabantu nani nani. Ayezizame uluze impilo zenu bafowethu, ngiyanithanda kakhulu ngale ndlela yokuthi angifisi ukubona umuntu ehlukumezeka ngoba mina ngihlukumezekile seku-right. You understand? Ingesabi futhi uma unenkinga, hhayi edinga imali anginayo, ngekho umuntu ezomnika imali. Uma unenkinga woza kumina ngiluthola usizo. Ngisho kuthiwa yani ngoba esikhathini esiningi yazi manje ngase ngizokuyothwasa impela manje. Ngithwaselani? Mina ngizobe yile nyanga ehlola kakhulu. Ethi uma ngabe uza kumina uthi uzobhula nenkinga, ngikutshela ukuthi lento oyihlolelayo ayikho, wena hamba uyoxolisa kusibani bani umoshile. Umuntu uma ethi uyagula afike ethi dokotela phungale nje ngiyagula, vele ngizobe ngingaziwe endaweni ngithenjiwe futhi bazi ube ngithemba abantu. Check-e kanje uma ngibona ukuthi usukela abantu ngitshela uhambe uyoxolisa lawo ona khona. Lento ufuna kwenzele yona ngeke ize ikusize ngalutho. Hambe uyoxolisa. Lokho nje. Ngani na? Because bafowethu kunzima ukuthi sakhile emhlabeni siphila sinje. Bese sikhohlisana sithi kuzolunga. Kunabantu abahamba besukela abantu. Kunabantu abahamba belala namadoda abantu. Kunabantu abahamba belala nabafazi babantu. Ikushaya imvelo. Akashaba umuntu nje. Ukushaya imvelo okanye ukushaya idlozi. Ngoba kunabantu abathelwe ngenyongo ababekiwe emadlozini ala ekhaya. Nakho nje ukuthi idlozi ukhokho ne? Ya, idlozi. Igama ethi idlozi lisho ukuthi ukhokho. Either umama okanye ubaba ozala umkhulu wakho okanye ugogo wakho ngale kwalokho sokulidlozi eliyaphila okanye akaphili idlozi. Yizwa lento leyo. So bafowethu yashaya idlozi, yashaya nemvelo, yashaya. Ma ukhanda kungasebenzi kahle yakuxebula nje idlozi, ikushaya nje. Because ikhanda kwalithathi kahle. You're stupid anyway, your head is full of river sand. Ngicela kini-ke bafowethu zonke izinto ozenzayo awuqaphela. Ungalani nomfazi womuntu, ungalani nendoda yomuntu. Ungayithathi into yomuntu ungaphiwanga. You understand? Ungamzondi omunye umuntu. Ngisho wathi unjani, musa ukuba ne-attitude. Ungayitsheni. Funda ukuncenga nokuxolisa, uzehlise. Ngisho kuthiwa uma ufuna ukubona kunabantu aba-rich ne? Uma kuthi umakhelwane wakho u-rich, wathi ngelinye ilanga nje uhlangana nawe uthi, hey wemakhe, awubambe kanje mfowethu. You understand? Umnike u-R10 uzobona uzobonga kanjani. Anyone o-rich mnikeze u-R10. Umuntu onemali eningi uyakudinga ukuthi-ke aphiwe something omunye umuntu. Lokho nje kukodwa lokho ngeke aze akukhohlwe. Uthengele isikipa nje so-R50 mnikeze. Umbona kahle ukuthi ugqoka iy'mpahla zo-900,000 wena hambe uyothenga isikipa so-R50. Angithi wena wafoda sona leso umnikeze, uzobona uzojabula kanjani kwi-birthday yakhe. Bayakudinga lokho. You understand? Ngisho wathi uthandana nomfazi onemali eningi wena awunalutho, khipha lokho ongamandla akho uyomnika, umenzele khona. Umkhiphe nje umise ePetros okanye umkhiphe uyomdlisa amathumbu lapha okanye inhloko u-R10. Uzobona ukuthi uzojabula kanjani. Yena ekuthathe ekuyise ayo-order ibhili libe liyi-2.5. Wena umthathe umdlisa amathumbu u-R5. Uzobona uzokuthanda kanjani. Because uyabona yilo muntu futhi ispace sami sikhona egezweni yakhe. Uthando, uthando alufakazela, uthando luyazenzela nje. You understand? So bafowethu ngiyanicela futhi ngicela ukuthi-ke nizame ubuntu, nizame ukuthi empilweni niphilisane nabantu. Uma uthanda umuntu ufana nokuthi uzithanda wena because umuntu umuntu wabantu. Abantu bayadingana. uNkulunkulu wathi sizalwane esande emhlabeni, hayi ukuthi sibulalane. So bafowethu sithi rest in peace.
aka rest in peace bonke abantu abafile bebulawa abanye abantu, rest in peace. Nani enibulala abantu luyezo lwenu zinja. Elithi umbulale ngezenzo umuntu, wagula umuntu waze wafa. Abanye benza lento kuthiwa i-Samsung, i-suicide. Ibizwani lento? Lento kuthiwa umuntu ukhomitha i-suicide. Khona lokho uyayibulala ngenxa yakho, uyathakatha, bombo kanyawo. Umuntu akabulawa. Umuntu kumele aphile kuze kufike isikhathi sakhe sokudlula emhlabeni. Ningabulalani bafowethu, please.